Yabo, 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 amabhande. Ukhiphele toilet. Bambe ngethishu. Yo. Khipha mkhulu nange. Baningi ke, uthini manje? Ngiyabona, ngiyabonga. Uyabonga. Into ephume kumfana wami nje. Njengoba nibuka ke nani ababukeli lapho emakhaya, njengoba nizibonela nje into ephume ngaphakathi esiswini somfana obekade egula, obekade elethwe omunye wabalandeli beka Dr Dube. Ngathi ebusuku akalali, lento iyanyakaza kuyena ebusuku, iyamhlupha lento memba phakathi kwabantu, iyamhlupha, iyayinyakazela nje esiswini sakhe. Kodwa umkhulu Dr Dube ugcine kwazile ukuyinqoba.